Izibongo zikaMudli kaNkwelo kaJama. Yethi nina bakithi bakoJama, Mudli kaNkwelo kaPhunga, okaJama kaNdaba, oJama emanqulumeni, obonge ngabalandakazi, ubonge injenje, ngeyasemqekwini, ubaba emnyama, izinyawo, onjengogwamanda kumamfekane, obheja amehlo wabheja umlomo, ngokuphuza ingazi zamadoda, umbeko wenkunzi, anca ihlabe, umnguno ongafika nkomo, ungongwezi lwamanzi omkhumbane, ugqiza ngensimbi emnyama, unoshilansimbi ngemlenze, usilasha saluvemvane, uguqu wabuye ufasimba, umnumzane oyihlabanelayo, ohlabanele izigqikizi ezombili, neyaKwaZulu neyaselangeni, ubethabetha kamoya wenyakatho, umoya engithe umzansi kanti ngimuhla, ngaze ngaphemba ngendawo zimbe, unozidumo wothimoni, unodlele esihlendlaneni.